lelizwi bazalwane ngokuba number 13 ngokuba umigazi lezimbuzi nelezinkukhu nomlotha ufafaza abangcolileyo kuhlambulule kube ngukuhlanzeka kwenyama kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela uNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Ingozi-ke umuntu engenayo uJesu egcina kuleli gazi akananembeza endleleni ngoba unembeza uhlanzekile ngithi so ekhaya nizombona engathi uyahlonipha ngoba ugcine kuleli gazi. Uma sephuma ngaphandle vele unembeza wakhe awuhlanzekile enze noma ikanjani so ingakho